Hleze mhlambe ngisuke ngikhathele ngilele wena mawungqongqoza ngingavuni ngoba phela ngisuke sengingenile ngaphakathi ubona ini wena engaphakathi. Musu uvuka ekseni kanti mhlawumbe uvele walala ubuye esiguqweni usagqoki kanjani. Mina ngiyalala ngey'ngubo-ke nje. Mangibona ukuthi ngikhathele ngiyangena nje embhedeni ngibshise nginjalo. Uvuke ngazo iy'ngubo ukuthi ngiyashintsha noma angishintshi akekho ozongishaye. Akho umuntu ongitshelayo ngiyalala ngey'ngubo zami. Kingi Manje icala lami lokuthi mina ngingene ngey'ngubo zayizolo ngivuke ngakusasa ekuseni. Ngibuyile esiguqweni ngase indaba ingazi imeni yakho ukuthi wena ubuye uhambe ngoba iyawazi phela umsebenzi wakhe ikuthole kuwona. Mese ngihamba mina ngizothi King namhlanje ngicela ukuhamba ngendaba hayi uyabona umhlonipha nje mfethu. Khumbula-ke ukuthi la ngisethaveni ngisejointini la ngimthatha njengabantu abasejointini ozwana nami njengoba ngizwana nalabantu abasemajointini. Ngeke ngimtshele zonke iy'ndaba zami ukuthi namhlanje ngenza ukuthi angimthathi serious ngoba sisejointini naye ngimthatha ngejoyinti. Awubone nomshado niyayijolela nje. Mina ngiyayijolela nje ngoba ngisejointini mina naye ngimthatha ngejoyinti. Nina bendlovu enamandla nina enengenhla nezandla sibingelele kunina nonke enilandela le Black Live TV sithemba ukuthi abantu ke baphilile igama lohlelo ke libizwa ukuthi iso ngeselamo King Sicaka Mwakaluqa indodana kaMamdlethe uMelcha sithemba ukuthi abantu ba right sibingelele kuMamDepani Masocola niyaphila ngana yebo indodana kaMamdlethe akabizwa kanjalo ma vele umbizo ebudedengu ngithe indodana kaMamdlethe when you just said yourself ukuthi indodana kaMamdlethe why is it a bad thing if ngibiza ngalo basazohlawula la but it fine oh mamezala akabizwa kanjalo kodwa uMamdlethe angibiza ngegama lakhe uGrace uma Grace ngedlala ngibukele uGrace for ngedlala uMelcha ma okay ngedlala umameni angishongo ngicabanga kanjani ngithe Mamdlethe. Anyways mbukelo Black Live TV ngicela ukuthatha le thoba kubingelele ngikwamukele nami ohlelweni lwethu silithanda kakhulu lethi isogeso. Kanti mina umlangeni uMagasela nje bese shilo uKing Sicaka waluqa ukuthi akahambe yedwa uhamba nami. Mina ke ngimbiza ngoNondaba. Bese ngiyakhophozela. Sawona njani baba? Saphila njani? Siyaphila. Mbukeli cela uvubele ukuthi baba simcele nawe uthi akubingelele uzobe sezisho ukuthi ubaba kwaba isibongo. Mhlawumbe nje uvela usho ukuthi ubaba depends because sometimes King lento ukuthi isho ukuthi uba abantu abadala ugcine sele besho ukuthi nguChristopher yabo manje ayizwakali leyo. Ngoba vele usho ukuthi hayi ngubabi baba yabo baba Mdlethe baba ya. Wena baba ubaba sesi omunye azasena nguthi Mnkosi Zindolo ashe amagama konke ade ngibonisa hayi lo msebenzi uyasigaxelisa manje senza ngathi asihlonipha. So ngicela bandle ukukhulu ukuthobeka ubingelele umbukelo Black Live TV bese uyazisho ukuthi ubaba waziwa ngubaba. Ya ngiyabingelela ababukeli beBlack TV. Igama lami nginguzethembe wakambanjwa. Wambanjwa okay. Bawumbanjwa. Siyabonga sikubiza kanjalo bawumbanjwa. Yeah. Siyajabula ukuthi ukhona la phakathi kwethu. Cela mhlawumbe nje ubambanjwa ngasichazela ukuthi yini emlethela ekhaya namhlanje. Into engilethela la ekhaya namhlanje kukhona umuntu wesifazane ebengithandana naye igama lakhe uNozipho engithandana naye. Okay. Usho ukuthi bengifisa lo muntu ukumlobola. Okay. Manje inkinga abangani bami bayakhuluma bayangitshela ukuthi sebelale naye. Hayibo. Manje sahlangana naye ethaveni. Usebenza khona yena ethaveni. Okay. Saqhumana ke khona ethaveni ke. So manje mangabe sengakalela umthatha ngimenza unkosikazi. Manje mangicela abangani bami hayi bonke bangitshela ukuthi hayi lo ngaqale ngezwe ngoyedwa. Wathi lo muntu lo uke walala naye. Wathi nyanya ngaphinde ngezwe ngomunye. So iyona into engilethela ke. Uhlasimbe ngangisiza yini ngoba yena ngiyamthanda yena. Banomona kodwa King basholani? Nama ngiyazi. Yabona nje indaba yokusikisa inyoni ihambe ikhuluma. Badle senkwasakho. Bese beyasho fanele bedle bethula intini manje nenza ukuthi bakhuluma kodwa futhi laphe banamanga ke wembanjwa ngikutshele mina. Kodwa engathi thi sengike ngathi ukuba nobufakazana obuncane. Hayi kwanzima ke baba. Mana ke baba sengike ngambona yena. Wena wamthola etavern na? Yebo ngamthola ethaveni njenganomuntu osebenza khona. Uyatohoza King hayi ngeke kumjaji uyatohoza khona. Wena mawubuka into abayishoyo wena wamthola ngendlela efana because asibuye lapho wamthola kanjani?
Ngizosho njalo phela ngoba indlela engambona enempatho kahle ngayo. Ngabona I-service yakhe i-service yakhe i-right, ngabona ukuthi hayi kusho ukuthi uma ungathatha lento uyenze kumakoti umuntu ngumeza unkosikazi ngongaba lula. ngiyakubona Ngoba manje. ngayitshela ukuthi nje mina umthetho wakhe uyasebenza ngoba ezosebenza kanti kusho ukuthi usesebenza ngenye indlela yena. Kodwa namanje leyo nto ivusa abangani bakho phela ukwazi uyibone nangokwakho wona nje ubusho ukuthi umbone njengomakoti futhi kwahlala nawe ethaveni akaze ayenza into e-wrong phambi kwakho angithi usho njani. Kuneso sikhathi ngithi ngiyafika ngithi ngizomfuna ngingamtholi khona ethaveni bese lokho kungenza ngize Ube ngibe ney'nsolo. umuntu oney'nsolo kusho ukuthi lento abangitshela yona iyona. yazi baba phela vele noma abanye mathiwa uthandana nomuntu uma kukhona into esolayo esekhanda lakho kwenzeka into encane nje vele into yakhe iya-straight kule nto oyicabangayo thothi akusiyona le maybe kungenzeka ukuthi uyithunyelwe ngathi uyasebenza lo nto umsebenzi mhlawumbe ethiwa akayothenga into ethile edingekalayo ethaveni but ngeke areport everything uthe ngiyaphuma-ke manje ngiyothenga ngoba akazi lelanga ozofika ngalo ethaveni noma ngakufika not like uhlala usethaveni all the time. Manje inkinga-ke bafo-ke uma ngabe sengimdinga-ke sengithi ngiyamfica sekuvaliwe ethaveni angisamtholi khona akasekho okucacayo ukuthi kusho ukuthi ngempela lento ayisho ayelokhu uzayikhona. Wona sokuthi uyamsurprise uzomlanda mhlawumbe. Ngizomlande ngiyafika akekho sekuvaliwe ethaveni endlini yakhe akekho. Awu. Hayi singemkhulumeleke sizozwa mhlawumbe ukuhamba kwesikhathi lapho-ke cha. Ya kunjalo. Cha manje mase ngimbuka kahle akakhulile yazi. Noma ngoba ushefile sengile ngithi ubambanje nama ngabe umkhwena wami. Mhlambe ngalunga lokho. Yini engalunga bambani? Yasingayawo lesho kuvalwe-ke manje sokhuluma ngayo kawusayazi-ke sisingalunga asilungisele yakho. Yeke lezi ezinye izinto khona into engalungani. Ya kona phela into engiyizele la. Hayi, Into engiyizele la Biza ukuthi ngothi emkosini babanje manje. ngizele la ukuthi kube yikona eningilungisela Sakone, khona. mese Bengeke example. ngizela ngizela ngoba nanku ngiworried. Asifocus lapho. Awuking amagabade seyixoxela nami ngifuna ukhuleke bambanje yabo Focus, ukuze le Mbanja, conversation focus. ingabi tense ibe easy mbuko le Break Life TV ngiyaxolisa kakhulu ngathi sengivele ngaphuma Focus, esithandeni Mbanja, focus. asilandeni unkosikazi rather u-girlfriend ukuthi yasabe girlfriend imama likabambanje naba girlfriend nabantu amosukhulile nje ayizwakali kahle imama labamngwanja sisondezela sithola ukuthi ngempela lokhu babambanje akusolayo nalokho athi usene-show sekhona impawu ayibonile ezenza ukuthi afakazele ukuthi lezi zinto eyisolwa ngayo ngempela uyazenza asimlethe ayikhulumele yena. Phinde sinamukele-ke once again ohlelweni lethu-ke olubizwa ukuthi isongeso singena straight-ke kulesi sigaba la kuhlukana khona inhloko nesixhanti sibone ukuthi mhlawumbe siyafikana kuyisisombululo kodwa-ke usasekhona uMamlangeni Ntombi Yes Nondaba sasekhona sonke siyaphila ngane Nkosi yami yakwethu. Amen. siyathobeka. Nkosi. Sabona sisi. Yebo sanibonani. Unjani? Siyaphila, singezwa kunini. Hayi. Ayikho into ongayizwa ngathi sisi thina nje siyaphila. Ubani igama? Igama uNozipho ngwakakhoza. Khoza. Yebo. Mkhathini. Mkhathini Ntshamazi. Awusuka madodana. Yeah. All right. Kunobaba la eduze uyambona baba? Yebo ngiyambona. Iyamazi inhliziyo noma niyazana. Hayi ngimazi kahle impela. Oh Nkosi. Baba, ngicela kuba wona othulela imama la ukuthi kungani ulibiselela namhlanje. Nozipho inkinga engilethe la ukuzobika ngawe ngizocela isixazululo ngento oyenzayo uyazi ukuthi ngiyakuthanda uyazi ukuthi indlela bengijaka kodwa manje abangani bami khona sebengitshelile ukuthi wena umuntu ongayiphethe kahle njengoba ngakufica usethaveni nje umuntu ongayiphethe kahle ebeni ngangingafika ngithi ngizokubheka ekhaya sekuzekwa kabili ngangakuthola ethaveni sekuveli sekuvaliwe lapho usebenza khona. So manje ngangathemba uma ngabe abangani bami sebengitshela omunye wabo ethi wena kade ulele naye kwaze kwaba kabili ileyo nto ke bengizocela isixazululo ngayo kula mafukula njengoba ngize ngafika la. Okay. Ngicabanga ukuthi kuyikona. Khona okwaziyo Nozipho ngalokho? Yebo ngiyasebenza ethaveni. Mase kuvaliwe ngibe nezikhathi zami mangabe sekuvaliwe ngiye ngihambe kunobaba engimhambayo. Oh. Ngiye khona ngiyoguqa ngiyothandaza ngenxa yesimo sami ngendlela engiyiphilayo ukuthi ngisemathaveni ngiyadayisa lapha yana ngahlukumezeka kahle ekhaya. Okay. Ngenzakalo ukuthi omalume bebangimusi
and then-ke ngihambe-ke ngalezo khathi uma sekuvaliwe ethaveni ngihambe ngiye lapho ngiba nesiguqo thizeni ngihambe ngiyoguqa ngiyokwenza izinto zami ngithandaze isikhathi sami leso ngeke ngiye lapho ngiguqe ngithanda hleze hlampe wena uma ngabe ungangifici angeke ngitshele abantu ukuthi mina ngalezo ikhathi ngiyahamba ngiyothandaza ngisuke ngiye kubaba ngiyothandaza ngiyokwenza iy'guqo zami ngiyokwenza izinto zami ukuthi ngilungele izinto zami Isiguqo kuze kuse pho. cha Khona isiguqo khele into emfishanyana. Manje isiguqo kuze kuse. Kuthiwa thasi sigoqweni. Kuthiwa thasa isiguqweni. Manje isiguqo kuze kuse. cha wena awukwazi ukungifica ekhaya ekuseni ufike uzongibheka Ngiyafika ngizokubheka ngakufici. Hayi, Ngizobona ngisuke sosethaveni futhi. hayi Ubuya ngesikhathini lo Nozipho? mhlawumbe lapho ngispenda mhlawumbe noma i-hour mhlawumbe 1.5 hour Oh. mese ngiyabuya ngisuke lapho ngiyekhaya Ungashintshi ingane pho Uma ngoba ngabe- ngibona ingubo ozigqathi uzigqoke ngayizolo sozigqokile nangakusasa. cha Ushintsha ingane mangaphathi usekhaya. Nozipho. ngibuye-ke mina ngiye lapho-ke ekhaya ngilala angazi noma mhlawumbe siyagejana yini nawe ngoba phela mina Ngeke ulokhuze kabili. Ngeke ulokhuze kabili. Nozipho ngiyakuthanda yezwa. How you explain yourself? hleze mhlawumbe ngisuke ngikhathele ngilele wena uma ungqongqoza ngingavuni ngoba phela ngisuke sengingenile ngaphakathi ubona ini wena engaphakathi Musu uvuka ekseni kanti mhlawumbe uvele walala ubuye esiguqweni usagqoki Hayi kanjani? kaze yenze. mina ngiyalala ngey'ngubo-ke nje Eh. uma ngibona ukuthi ngikhathele ngiyangena nje embhedeni ngibshise nginjalo Uvuke ngazo ingubo ukuthi yesezini pho. ngiyashintsha noma angishintshi akekho ozongishaya Eh. akho umuntu ongitshelayo Zipho, ngiyalala ngey'ngubo zami Kingi. manje icala lami lokuthi mina ngingene ngey'ngubo zayizolo and ngivuke ngakusasa kuseni Iqala isigoqo. ngibuyile esiguqweni ngase Cha, indaba ingazi imeni yakho uthi wena ubuye uhambe ngoba iyawazi phela umsebenzi wakhe ikuthole kuwona. Mase ngihamba mina ngizothi King, namhlanje ngicela ukuhamba ngendaba. Hayi no uyabona umhlonipha nje mfethu. khumbula-ke ukuthi la ngisethaveni ngisejointini la ngimthatha njengabantu abasejointini ozwana nami njengoba ngizwana nalabantu abasemajointini ngeke ngimtshele zonke iy'ndaba zami ukuthi namhlanje ngenza ukuthi angimthathi serious ngoba sisejointini naye ngimthatha ngejoyinti Awubone nomshado niyayijolela nje. mina ngiyajolela nje ngoba ngisejointini mina naye ngimthatha ngejoyinti ukuthi naye usejointini angihlangene naye uyangijola njengalaba abanye abangijolayo nami mese Oh ngiyajola uyajola Manje vele. vele ejointini mina ngijola nabantu abaningi njengoba esho nabangani bamtshela ejointini ngiyajola akusiyena yedwa engilindele mina ngilinde yena mina ngiyajola ejointini manje ngizotshela yena ewunamba bani ngoba baningi labantu naye angimazi wesingaki ngizobaxoxela bonke ukuthi sengiyothandaza namhlanje Nozipho, ngiyaxolisa bambanja mfethu. Ayeye Ngiyaxolisa. muvango. Yini wrong? Yima bambanja mina ngiyaxolisa ngihleki because lento inkinga. Unozipho uhlekani mfethu udlala ngomuntu omdala. hayi bo Nozi- sibadala sobabili naye umeje Eh. ngey'mfundo nami ngimeje ngezami iy'fundo iloyali engabi iloyali ingabi Mana bawumbanja wena. Ukhathaza ukuthi imama ulibona ufuna ukulifaka iring emnweni lewo nkosikazi. Empeleni bekunjalo. mina anginalo ulwazi-ke lokuthi kanti lo muntu serious ngami mina ngizazela ukuthi nje mina nguma-wise nje naye ungomunye wabo angazi lutho mina ukuthi se-serious ngami angazi lutho uyena ekufanele abe-serious angitshele nami ngizame ukuyiqoqa angibonise ngibuye angazi lutho uyena osecabangile enhliziyweni yakhe akaze mina angazisa ukuthi sengicabanga Angithi-ke ukuthatha lento awuyiqoqa esingibeka kule question bambanje ukuthi uke wahlala naye phansi umama naxoxa about the-future. Wayifanele oyiplanayo. azashintshisa umama atshele ukuthi uzoshada ukuze Ayi ashintshe. kufanele ngimtshele umuntu. You know? Ngizoshintshiswa ukuthi wena usungitshela ukuthi ufuna ukwenza unkosikazi bese ngiyashintsha mina. Mana mamdepana yabona angikwenza le example. Mina ngikhule ngicula. Lento zamakwaya ntoni Okay. group nani. Akekho ngazi le nto kuhlale kubhizi naba boyfriend obabengane nginani. So everyone le show Nozipho ngiyayifeel. Everyone mangabe nithandana kuyenzeka ukuthi omunye acabanga ukuthi kuse umdlalo like as usual. Yabona? So usedinga wena usuqalile wane mentality yokuba serious ukuthi umhlalise phansi umthetho. Kahle kahle njalo angikho kule game ngisadlala ejwayelekile. Sengishintshile. Ngisentweni yokuthi but nakhona umlinde umnike isikhathi naye aza adjust afane nawe. Usukungasho ukuthi uyamphoqa but uhlala phansi nawe umxoxela ukuthi mayekubuka Yeah. akukhiphe kwi-league ethile Yeah. akufake kwenye ileague awumxoxela ukuthi ufuna manje. Mhm. So that is why ngibuza ubambanje ukuthi uke waba naso isikhathi ukuthi since emazi ukuthi umtholephi futhi uphila kanjani ahlale naye phansi ama-address ukuthi mina ezumbanje nakho la ngikhona
so that ezomkhipha kule league yalaba abanye abantu. Oh, sengiyanizwa-ke. Make Nozipho ngikaze ngikutshela ukuthi ngifuna ukuthi uyongivusela umuzi wasekhaya. Cha, angikuthathanga serious mina Awu, ukuthi wena kanti? ufuna uvusa umuzi wakini ngoba baningi basho njengawe. Oh. Mina besho kanjalo angikuthathanga serious wena fanele ukhombise Into ngendlela serious esijwayele. ngempela ukuthi Futhi-ke ngiyavuma. ngempela wena uyimisele ngami mina ngikuthatha njengabantu bonke laba engijwayele la eTavern bengidlala kanjalo nawe uyadlala. Akuthathanga serious mina ngoba And ofanele ukuthi uqiniseke ukhombise izinto ezithize noma ufuna ukuyobona ekhaya noma ufuna ukubona abantu basekhaya ngoba lento inzima ngempela. Ikhona umnyakazo. Hayi ugcine ngokukhuluma eTavern, ukhuluma njengabanye eTavern nawe. Eish, Nami ngabona ukuthi wena sawa. ukhuluma njengabanye iculo leli Hayi, engihlale sawa. ngililalela. Power. Nakho ngizwa ngathi uyangimotivate. Power. Ngoba manje ibalekile ayisho siyicoach nje. Wamtshela kuphi eTavern? Wamthola kuphi eTavern? Tavern. Mina I'm still stuck, Chomi. I'll tell you why. Why? How am I still stuck? Ukuthi mina uMagasela fanele ashintshe ngoba khona umuntu oseshe into ethize that is promising ukuthi yena ufuna ukungishada. Why mina ngingashintshi bengithola umuntu engimthandayo? Kodwa nje bechaza naye ukuthi impilo yakhe umdlalo yonke. So mhlambe that's why I Angithi tend ke to nami differ. ngisafuna ukusho Yabo njalo. ukuthi vele impilo yakho nje umdlala ayifani nathi Yeah. kulezi serious. Yabo Ngiyakashintshiswa umuntu amagama serious. uthi umtshelile wenzeni because Kanti- at the end of the day nje ubusha impilo yakhe umdlalo Yeah. sengiyayicabangisisa ukuthi no man Magasela nifani uNozipho umsebenzi wakhe uyamdlalisa nabantu abaseduze kuyadlalwana nje usemdlalweni so yena asoze ashintsha eshintshe umdlalo wakhe ngomuntu ongamtshelanga ukuthi hayi sengifuna ukuthi manje sengiyakubona u1 no2 but sengicabanga ukuthi and senze khona kanje. enye ivideo ade ngiyibuka on TikTok omunye sisechaza. Ngase sibe ujala ukushuta no boyfriend wakhe. Bese sibe kusho openly nje ukuthi uyaphuza indoda yakhe ayiphuza. And indoda yakhe ibikusho ukuthi imlande ibuye naye edakiwe into kanjani. But indoda yakhe imbuza ukuthi why yeke utshwala achazela abantu no not Jion babe ku live abantu bebuza ukuthi utshwala wabiyekelana. Loso sichaza into eyodwa ukuthi into eyangenza yeke utshwala ngabona ukuthi ayikho right le njalo ufike ekhaya ngidake indoda yami ayiphuza. Futhi nakhona akavelanga uthi akavelanga waye waqale wehlisa wagcina seyiyekela complete. So isimilo sakho baba Mbanjwa noma indlela owenza ngayo wena ingamlidela lo muntu wesifazana ukuthi mhlawumbe lila ngaze acabanga ukuthola omunye umsebenzi omkhipha into naseTavern. Kodwa uma kuukuthi umtshela ukuthi ufuna ukwenza umakoti but nawe semningi eTavern ukukwenza ufane nalabo abahlale bemtshela into efanayo. Kwasesikhathi mhlawumbe uma umuzi ethi ubefuna ukubona umnyakazo mhlawumbe ubefuna ukubona wena ushintsha from indawo enatholana kuyo nendawo yena ayijwayele so that ezobona isidingo sokuthi mhlawumbe ke manje sefuna ngilandele ubaba Mbanjwa la ngakhona because whatever lwenzayo sahlangana nalento qale yena wakhombisa ushintsho yabona because inhle into aduyicabanga ngayo but engikusenzayo kuyena usadinga isikhathi sokuthi athole umuntu ozomluleka ngezinto zakhe nanokuthi ke ukuthi usebenza kuleyo ndawo kusho ukufana naye nento ekuphoxa izolo ayisho ukuthi kusasa aqhubeka kube yilona because umuntu ogcina esebukeka ngazi ukuthi uyinzalo yaleyo nto wena oyenzayo kodwa ithuba lokuthi ungashintsha sinozibo saliye khona Kangangokuba kunomngani wami naye besihamba naye wayeshelo umfundisi esontweni wayekhetheliwe umfazi wathi cha ngimthandi umfazi wami useTavern kwathi uthini wathi useTavern njalo afika amlandi njalo edakiwe emlandi namhlanje uyakhola ufaka ivathu washiya phansi utshwala ngobe character yomuntu yebo umfundisi wonke waphatha ibandla umngani wami mina uphethe ibandla manje uba umfundisi noma Seshintshile. umfundisi washintsha ngikhuluma indaba endala mina Wena uhlulwa yini ukushintsha? washintsha Phela wena phela umthengisi. siyakhuluma isona sikhathi yonke into inesikhathi sayo asakafiki sami ungangishintshisi ngesikhathi saluyani sama sakafiki sisakhuluma asakafiki so wona Nozipho ukuthi akwazi umkholo baba mayithi ufuna ukwenza umakoti usho njalo ani ngiyachaza ngithi mina iculo ibona bonke labantu abagcwele la eTavern bonke bangithembisa izulu nomhlaba naye becula lolo culo nami nginganakile ukuthi hayi yazi ngiyakudabukela Mbanjwa baba mfethu yabona iculo elilodwa. hlala nezinkulu inkulu mala Manje ngicabanga ukuthi hlaze mhlambe khona into efanele ayenze ewushintsho lwangempela ezongenza ukuthi nami ngiguquke njengomngane wami owaguquka wabona ukuthi le nto Mhlampe ayisiwona enzeni? umdlalo njengoba mina ngithatha ukhuluma njengalabo uyadlala lo udlala estage umdlalo wase stage lo akabe serious njengomngane wami nambuzo owaguquka Nozipho mhlampe enzeni mhlampe enzeni ukuze ubone ukuthi userious
akavele angibuze abantu basekhaya khombiseke angibone ukuthi ngubani ngihlala kini. Mana-ke wena uready ukuthi ungawovela ey'hlobeni zomuntu. Hhayi angina-stress mina uma ngabe ngibona ukuthi u-serious akadlali vele kuya kwami ethaveni. Nozipho mana mfethu asingakhohlisani le. Yebo. Ma ngizoshadelwa ngey'ndoda always kuhlala kunabantu abazobona bayihlobo zami abazojaja and uma bejaja bazolimaza wena. Ufuna ngibe neshoti masekuletha lapho so ready for leyani wena usanempilo yakho oyiphilayo ngithi njengamanje. Yebo. Awukabi kwi-league la uthi khona ungashayelwa umuntu umthetho. Yabona kahle kahle nje ukuba kwami esethaveni kuhlukumezeka kwami ukuhlala uma qhamuka umuntu ozongisusa lapha la engihlukumezeke khona ngingajabula kabi ngiphume lapha yani Ekhaya. ngiyothola ukuphumula ngoba kahle Ngiyakuzwa. hle njengoba ngilapha ethaveni Ngiyakuzwa. ngihlala sokuhlukumezeka nokuhlukumezeka nako konke ngakwamukela ngathi ngiyakwamukela lokhu kwami ngizophila ngako kuyangiphilisa futhi. Hhayi. Kungcono Uma ngabe kunalokhu, ukhona umuntu yabo. ongitakulula lapho ngingayeka kanjani umuntu eyongisusa endaweni enzima engihlukumezayo ngiyophumula ngiyohlala kamnandi nami ngifane nabantu bonke nginganqabelani. Hayi iyakuchallenge le ntokazi bambanje. I mean I raise my case. Hayi iyakuchallenge kakhulu ukuthi sebenza hard ukuthi umuwini. Hayi kuyangijabulisa ukukuza ukhuluma kanjalo. Suthi uyimisela ngokushintsha wena baba. Ngizimisele Ngoba uyamthanda. ngiyamthanda. Siyabonga. Hey for a change kube umuntu Yeah. wesilisa othi uyamthanda umuntu Yeah. wesifazane. Mm. Hayi Umina. mina abantu ngingamthanda athanda umuntu ongamthandi. Thi umuntu umthande njalo umtakulule lapho yena muntu owunumber 1 kulo mtakulule lapha yaphansi. Nozipho yazi uhamba ne-Holy Spirit wena. Cishe ngangasho okunye umtakulule lapha yaphansi otakwini onzima wakho-ke lowo muntu abo wakho ungathathi umuntu omodelayo lapha nokucobezelayo kanti akusiyena owakho thi ubambo lwakho lapha ethaveni hamba olulanda khona. Washo lo mfana wathi mina ubambo lwami sethaveni bemtshele esontweni kuthiwa nanga umfazi bemkhombela umfazi wathi cha ngimdingi lo owami usethaveni ngisayethaveni ngomlanda ethaveni. Ngiyakuzwa Nozipho. Nangempela wamthola waboma umfundisi namhlanje uyakhona umngane wami ufaka Ulinde ivati. umfundisi Nozipho ethaveni ezomlanda. King yazi uzofakazisani. Ubambo lwakho lulapho ungalowo uqalaza yonke indawo nalo ubambo lwakho ungalowo ufakazisa lento le ekade ikhulunywa omunye umfundisi eyichaza ukuthi yazi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akubusise bese kubusisa nge-raw products. Into athi nayo ufuna wena ugayi ofit akulethele umuntu osacile noma isiduli kodwa usokunikeza yona i-raw sekusemandleni ukuthi umthemba kangakanani uNkulunkulu ukuthi lo muntu angaphinda abe yilento lo uqinisile wena ubambo lwakho nalo mawuthi ukujikela uNkulunkulu uyakwazi ukuneza izinto e-raw. Yabo lela phara ilona umkhwenyana wakho loyana nangu Hayi wena mina lokhu ngisho- rawundi ushona ngapha nangapha. Alright. uNkulunkulu ufuna lokho. Zipho sayizwe Yes, lakho ma. amphikisa uJehova. Ufuna uhambe kulosini wena. Urong kakhulu evesini uya kulesini kushuma izomama lapha. But anyway okubalekile la ukuthi Nozipho noma lokho kusho kuyiqiniso lemizulu ngeliphikisi kodwa nawe ngelinye ilanga ulalo uvuke uyidecide la ngokwakho ukuthi wena ufuna ukushintsha nini wena ke personally. Yes yebo kukhona futhi naloko futhi singaze silinde lowo ndaba zobambo nobambo liyafika usuku la odecide khona ubona ukuthi yazi mina sengiphoqa ingane zami yazi mina sengihambe ngidawa ngichamele ngenze ukuthi nokuthi ingane zami ziyaphoqa kuthuma wakho hamba omlalala lapha yani thiwa uhamba omtakule lapha ushintshe ngolunye usuku uJehova uyavakasha enhlizweni yomuntu afike avakashe ushintshe ungakholwa umuntu uthi ngempela lo muntu wakwabo ukuthi Wena emthandazweni wakhe yakubeka ukuthi ufuna ukushintsha. 100% Bambanje asivale ngawe se ngoba uNozipho uyayikhulumela la. Ake sizwe ngawe ukuthi ke ekugcineni kokho konke uthini wena usaqhubeka nokufuna uNozipho as unkosikazi noma Ya ngiyafisa impela ngiyamthanda. Uzoshintsha-ke lo. Okay. Uma ngabe ekhuluma kanje kunginika ithemba ukunika ithemba. lokuthi hayi umuntu oshintsha uzoshintsha. Niyabona ke ngane zakwethu ukuthi into enhle ayivele isuke ibe yinhle iyasetshenzelwa. Okunye wena ukuthola seku right Bese la yakuthanda. ombanje abasebenza ukuze babe nabafazi. Useshilo kumama uthi ufunani. Kunenhlanhla futhi umbanje ukuthi uthola umuntu ozoyikhulumela nkosami kuse-eli ngakhishwa inkomo yamuntu ngakalinyazwa lutho. Ya achaza udaba lakhe yo uyalichaza shame. Hayi uyayichazela. Hey ngiyathanda iqiniso lakhe ngiyabathanda abantu abagenuine mina ngiyabathanda ngenhliziyo yami yonke noma ungaba ngathi isitoro sakhe
sisabisa sibhlungu sinjani as long as kuyiqiniso Uqondile. because abantu abaningi sebeyifake manje Eh. bahlezi benze izinto abangazizona. So thank you so much Fethu. ngabhayiziso leya fake it until we make it Yeah. ayisebenzi everywhere Ningachami kodwa mesenidakiwa Fethu ngizwile lo kuchama bafethu ningayenzi le nto nimine man ayisuka. hey papa hey siyabonga. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy